Izinhlangano ezilwela amalungelo omphakathi we-LGBTQI zikhala ngokudlanga kwezehlakalo zokuhlaselwa. Sikhuluma nje babalelwa kwabayisithupha asebeshonile ngenxa yenzondo ebhekiswe kulomphakathi. Kulezi gameko banqunywa oqhoqhoqho babhokodwe ngommese njengoba kwenzeka kuSiphamandla Khoza kwaMashu. Kwesinye isikhathi batholakala sebeshonile bengcwatshwe ethuneni elinomgodi ongajulile njengoba kwenzeka kuAndile Lulu Ntuthela eEastern Cape. Today we still fear to simply be ourselves, to dress how we choose or to share and embrace, not only in public but also among those who we may count as friends and neighbors. They too are our murders. Ngeshwa ayikho indawo abangaphephela kuyo. As much as we are calling for the religious leaders and the traditional leaders, we also need to call for the trade unions, especially for the teachers and also for the health workers who continue to misgender people in the health institutions, who continue to refuse service that needs to be provided to people who come and request it. Lezi inhlangano ze-LGBTQI zinxusa ukuba kuvikelwe amalungelo abantu abathandana bebe benobulili obufanayo.